Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwi lami. I-homecoming ngomhla ka-15 June. Yo guys, uZethu-ke bekade eseklinikhi-ke ukhambeni. Iklinikhi esibuyelile phela emsebenzini njengoba sonke sazi. Phethe ifayili ye-patient, ugela ubhizi. Kodwa futhi kumele sikhumbule ukuthi-ke noShobane useyi-head of doctors lapha okuhambeni iklinikhi. Umane wamdonsa ngey'ngalo ugirl wamngenisa e-ofisini lakhe. Wathuka-ke ugirl wavala isicabha uShobane, wamshaya ngo-kiss. Waqede lapho uZethu wathi, hhayi bo Shobane, sisemsebenzini la. Wathi, yini pho kumele ngenze njani? Hhayi, ufuna ngife ukuze ngibonakale ukuthi ngiyakuthanda, sengamane kube umgodi khona la e-ofisini-ke ngigqitshelwe ukuthi nje ngithanda wena. Hhayi-ke guys, bakhumbuzana ngey'ndaba zakudala-ke besabhizi bejahana besebancane emva kwendlu beyoqabulana emlanjeni. Hhayi impela-ke ugcina uShobane ebuza ukuthi ngabe iringi le amnikeze yona Friday isasesandleni yini. Methi uyayibuka, hhayi bo, idayimani guys lisashayina bright like i-diamond laphaya. Emunweni-ke wokushada phela kaZethu. Bafethu. Anyway, ushilo wathi-ke awungitshele, isangoma lesi sakho sona sakuthengela iringi ebiza kangaka noma nje sagcina ngokufaka isiphandla kuphela? Wathi, hhayi Shobane, sithinge siye lapho. Wathi, hhayi ngiyaxolisa. Kodwa-ke sithandwa sami kumele sitshele abomndeni ngeke ngale ndaba le yethu. Wathi, hhayi manje ngiyacela bandla, sicela nje ukuthi ukuhoxisa kancane ukutshela umndeni. Wathi ngobani? Wathi okungenani simane siyeqa siyephesheya kwey'lwandle siyoshada khona. Wathi Zethu, uma ukuthi lento siyayenza kumele siyenze ngendlela. Wathi kodwa nje Shobane baningi abantu abazophuka iy'nhliziyo. Wathi sey'ngamane y'phuke, okusalayo mina ngifuna izwe lonke lazi ukuthi inhliziyo yami ishayela bani. Okay, ngiyacela siyenze ngendlela yile nto le yonke. Ngithembise ukuthi sizowenza yonke into ngendlela. WaZethu-ke guys esegatshiwe uthando wavuma wathi yebo, bazoyenza yonke into ngendlela, which means kuzolotsholwana, kuzohanjiswa iy'bizo, kuhanjiswe iy'khohlela, kuhanjiswe imbondo ngendlela yesintu njengoba kade enzile nalaphaya kubhuti Phoyisa phela uSifiso. uZethu nesibindi guys. Akupheli lapho-ke. uThando bakithi naye Nkosi uyagqobisha ugirl. Ushiye nje amakhabethe evulekile, amakhabethe ane-medication ebizayo, kanti-ke uMatron alufaka lubuya nodaka. Umbizile wathi, Nesithando. Waqhamuka bandla nobuso obudabukile. Wathi, ubani osebenza laphaya kwishalofu lesi-6 le-medication? Wathi, mina ma. Wathi, manje masushishiya ligengelezile-ke uthini? Medication ebiza kangaka, ebaluleke kangaka. Wathi, ngiyaxolisa ma, ngeke kuphinde kwenzeke. Wathi, vele ngeke kuphinde kwenzeke. Angifuni umuntu omane nje ayiphathise ebudedengu ngenxa yokuthi uphulwe inhliziyo yindoda. Wathi, yabona manje kumele uyiqoqe intombazane. Hhayi ukuthi ngoba nakho indoda isihambile-ke sekumele-ke manje wena-ke umane uvithike nje lapha kwami. Wathi, okay ma, sengingabuyela emsebenzini. Wathi, hlala phansi. Yabona-ke Thando, ngifuna wazi mntanami ukuthi amadoda akaze ashintshe, amadoda anje. uShobane uyazi na ukuthi udlule esikhathini esinzima. Zolo lokhu bekade exabana noShwabi. Kungenzeka ukuthi nje kunento emphazamisile, uzobuya mntanami. Yabona namhlanje ngiyakumema mina, woza laphaya endlini yami, sibhake amakhekhe, siphuze itiye, sixoxe nje iy'ndaba njengo-girls. Wathi ma, uShobane uzobe khona? Wathi, hayi bo, ngikutshela nje ukuthi kuzobe kuwusuku lama-girls, sobe singazile laphaya ukuzobheka uShobane. Phuma kuShobane okwamanje, uShobane uzobuya, mina ngunina ngiyamzala, ngiyamazi, khona into emphazamisile okwamanje. Okay, hhayi uNesithando guys wavuma, evuma nje inyembezi yaqathaka. Girl, akupheli-ke lapho. Nango-ke uZethu uyoxoxela umngani wakhe iy'ndaba ezimnandi. Umane wangena esaloni yakhe esithi, mngani. Wathi, yini indaba? Wathi, buka. Waveza ushine bright like i-diamond weringi yakhe. Yeyi, umane wadideka nje uMancaba wathi, and then yini? Wathi, iringi mngani. Wathi, usanda ukushada nje noSifiso. So wathi, hhayi akusiyona kaSifiso. Wathi, wathi kaShobane. Wathi, ayibona-ke mngani usuyangidida-ke manje. Yini indaba? Usuke uyangipranka wena, ngiyakubona
Wathi, hayibo mngani, uqinisile? Wathi, I cross my heart mngani. Wathi, okay. Mngani wami, lokho kusho ukuthi sesiba nomshado la ekhambeni. Wathi, yebo mngani. Wathi, awe ma, odokotela ababili, okusho kona ukuthi uzobe kuyindumezulu yomshado. Okay, imake, ithi ngithatha ibhuku, kumele siplene umshado mngani. Wathi, lalela, le ndaba le isayimfihlo, ungayithi vu mngani, kusazi wena wedwa la. Wathi, okay, kulungile, ngeke ngize ngisho lutho, kodwa-ke akusho ukuthi akumelanga siwuplane lo mshado mngani. Wathi, lalela-ke into yokuqala ngqa, ingubo mngani enomqhewu, yazi ngifuna umqhewu omude ofika la phezulu. Guys, uZethu, uZethu, ngiyamesaba guys. Usekhuluma ngengubo enomqhewu, lo muntu lo kahle kahle ushade izolo noSifiso. Ingubo enomqhewu akavaze ayithole kuSifiso cause uSifiso uwumuntu wesintu, akazwani nento lakhe eveze ithanga lonke ngaphandle. And manje njengoba eseshada noShobane, guys, uShobane useyintweni siyamazi sonke, akayena lo muntu lo like kahle kahle yabo oyisintu nje ofuna izinto zonke like zibe nenhlonipho. Uyile bhuti wesimanje manje, lo mqhewu uzowuvuma vele nto uZethu, vele ufuna indoda enjalo engena stress yabo, eyamukela yonke into. Ugirl, wawubhidliza umshado wabantu okade u-right, useyahamba manje uyoshada nendoda-ke manje eyi-type yakhe. Ngaze ngasaba Nkosi, esigodini sase-Okhambeni uZethu uzobe eyindaba emlonyeni, uzobe eyi-headline. Umuntu nomuntu ozobe ephuza itiye lapha kwakho uzobe liphuza ngoZethu, nokuthi umoshe kanjani umndeni walaphaya kokubheka. Usethola indoda entsha manje, useyomosha-ke nakhona-ke manje-ke laphaya komnisi. Ngoba phela abantu abadala guys abakhohlwa, ngeke bambone uZethu njengonkosikazi nje wakusasa impela ozowuphatha umuzi. Bazosho kahle bathi, hawu nalapha kamnisi uzofika amoshe njengoba emoshile kakubheka. Guys, asiphethi lapho-ke. Nangu uSifiso uyakhala Nkosi yami. Usekhala kumfowabo-ke kaZethu laphaya esiteshini samaphoyisa, phela umfowabo kaZethu useqashiwe khona. Uthe, bafo, hawu ngisize la, dadewenu uZethu akayibambe ifoni. Amane wakhuluma amazwi abuhlungu guys. UNgaratshe wathi, uyabona we warrant officer kubheka, angizile mina la kuzokhuluma iy'ndaba zakho noZethu, ngizosebenza. Uma ufuna uZethu, hamba umlande bhuti, ungaloku umbuza la kumina. uSifiso guys, uyagokisha ubhuti. Amane wavuma, kodwa kubonakala ukuthi sekushodi kona ukuthi athwale izandla ekhanda, ethi maye, manje kuthiwa indoda ayikhali phela, ukhalele ekugilweni guys. Hayibo, nangoke-ke uMatron NeSithandwa bayadla ikhekhe baphuza itiye njengesithembiso phela se-meeting yabo yanamhlanje. Uyasho-ke uThando ukuthi nami angazi makonakala iphi phakathi kwami noSifiso. Uyasho umawakho ukuthi lalela, amadoda phela akumelanga ngoloke njalo uklinga kona yabo, kumele wanikeze i-break, i-space yabo. Akumelanga lokhu uhlale wafaka enhlizweni, kumele nje ukuthi wadedele kancane akayithole ukuthi awubani. Futhi ayathanda ukuthi uma kukhona into enhle enzakala empilweni yawo, amane afake udaka onyaweni afuna uzolifaka kule relationship. Wena musa nawe kulokhu umbamba uShobane, it's ukumnikeza i-space nyana, kanti ukumnikeza i-space kusho ukuthi udedela omunye ukuthi angene phakathi. Guys, kwamane kwathi ngqongqo emnyango, uMethi uyavula uShobane, hayibo, uma wakho uhleli la noNesithando and naye ufike ne-visitor uZethu. Kwabheda guys. Umane wasukuma ngenyawo uMatron wathi, hayibo Shobane, kwenze njani? Ufuna le ntombazane le ekhaya? Ebuza ukuthi ufunani uZethu. Wamane wathi nje uShobane, wema, kunento ekumele ngikutshele yona. Wathi nhla, wabona ukuthi okhona noNesithando. Wathi into ekumele nginitshele yona nobabili. Wathi yabona lo mlapha phambi kwami, uyena engizomshada. Nkosi yami. Hhayi-ke uNesithando umane nje wabheka umgodi oduzane engasangene kuwona, ayigqibe yena uqobo lwakhe. Cause yebo kona ukuhlukana noShobane bekuyinto ebuhlungu, kodwa manje ukuze ukuthi usezoshada enye intombazane. Guys, isitini sodwa phela lesi, yazi isitini. Anyway, guys, aphela lapho kawa namhlanje amazwibela. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Sibheke ukuthi amazwibela alandelayo-ke ayozala komoni. Until next time, bye.